Singaqala la baba. Usisi nami ivideo ngiyibone ngakusasa. Sekwenzeke yonke into lapha eBow Stage. Ngihambe mina vele sengishaywa lapha. Ngingazi ukuthi ngishayelwana. Ukuthola kwami ukuthi kunecala elikanje. Ngibone ivideo ekseni ngisendelwa umuntu okuphi osegoli ukuthi hayibo wena usuyinkabi usufuna ukudubula ungizwe. Okay, iqala la usisi mina ngiyamazi. Usisi siyazwana uPamela Masango. Ngale kumazi nini ngonyaka ondlule. Uyimazini kwami. Manje niyasana niyathandana? Noma umazi just nje? Ngasho kanje siyathandana. Ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulo mcimbi wangomgqibelo. Ngilande ekhaya kubo ngeza naye emcimbini. Exabaneni kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni. Mangibe nentombazane sithi ufike uzongibuza ukuthi ubani lo. Ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma ngeevent. Shuthi lo sisi loyo abona ukuthi ngathi imoya iyaphakama. Aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Athini kimi uPamela athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Emva lokho athi kunomuntu angazi igama ngalibiza yini. Artist khona artist usho ngathi bekuyi ex yakhe. Ya noma ngalibiza igama le artist kodwa nje. Ya khona artist bekathi ex yakhe so ikhona and izohamba naye. So ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi 1 problem uzohamba nomuntu. -1 problem. From lapho iqale lapho lo uphushana angibambe shuthi angiphushele ngasemaphoyiseni. Amaphoyisa yikho la mangithi evidweni amaphoyisa elamlile lento ini. Uqale lapho amaphoyisa elamula kwaba